Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaDeuteronomy isahluko seshumi ivesi ye-12 kuze kuba 22. Kuleyo mihla uMose wakhuluma kubantu wathi, wena Israyeli, inkosi uNkulunkulu wakho ifunani kuwena na? Phezu kwakho konke ifuna ukuba uyesabe inkosi uNkulunkulu, nokuba uhambe ngazo zonke izindlela zayo, uyikhonze inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke, nokuba ugcine imiyalo nezimiso zenkosi engikuyala ngakho namuhla, yikhona konke kuyakuba kuhle kuwena. Bheka, izulu nezulu eliphezulu kwalo lingelenkosi uNkulunkulu wakho, nomhlaba nakho konke okukuwo ngokwayo. Kepha inhliziyo yenkosi yayilokhu ibathanda oyihlo, yaze yakhetha kuwe inzalo yabo phakathi kwabantu bonke, njengoba ubona namhlanje. Ngalokho-ke susani okungcolileyo ezinhlizweni zenu, ningabe nisadaza inkani, ngokuba inkosi uNkulunkulu wenu nguNkulunkulu wawonkulunkulu nenkosi yamakhosi, inguphezu konke, ngusomandla owesabekayo, ongakhethi sithunzi samuntu, akakhethwanga ngezipho. Inkosi iyahlulela kahle intandane nomfelokazi, ithanda umfokazi, imupha umudla, imembathise. Ngakho-ke bathandeni abafokazi, ngokuba nani naningabafokazi ezweni laseGibhithe. Yesaba inkosi uNkulunkulu wakho, uyikhonze, unamathele kuyo, ufunge ngegama layo kuphela. Yona iludumo lwakho, inguNkulunkulu wakho okwenzele lezinto ezinkulu ezisabekayo, osuzibonile ngamehlo akho uqobo. Oyihlo baya eGibhithe, abantu abangama-70 kuphela. Manje-ke inkosi isikwenze waba njengezinkanyezi zasemkhathini. Thando zami, ngiyayithanda le ndaba uMose uNkulunkulu ayivusayo kuthina namhlanje. Inkosi uNkulunkulu wakho ifunani kuwena? Ngiyayithanda lento uma siyibuka ukuthi yini kahle kahle uNkulunkulu ayifisayo, ayifunayo, nayilindele empilweni yami. Empilweni ngibone kaningi abantu belimala, belimazana, bephatheka kabuhlungu, athi umuntu ngiphoxekile kule relationship ebengikuyona. Omunye athi ngaze ngasichitha isikhathi sami kulobudlelwane engibona. And lento uma uyibhekisisa kahle, abantu bangene ezintweni benama expectations, benezinto abazifunayo, abazilindele, abazibhekile, kodwa bangamazisa omunye umuntu. And so lowo omunye umuntu akazi ukuthi usibanibani ulindele ukuthi kumina. Ngiyaye ngizwe kwesinye isikhathi ethi omunye umuntu, hayibo, uma engithanda faneke azi ukuthi ngithandwa kanjani. Uma engithanda angidingi ukuba ngimchazele ukuba akenzeni. Thandwa zami, ubungane lobo. Akekho umuntu omdala osho into efana naleyo. Lokho ngikushiso ukuthi na njengomuntu Unama expectations akho, unezinto zakho ozifunayo, ozifisayo, ozilangazelelayo. Uma ungamazisi omunye, how do you expect ukuthi bazokwazi? Nala sizwa into efana naleyo, ukuthi uNkulunkulu usitshela kusaqala, nakhu engikufunayo kunina, senikwenze konke engifisa ukuba nikwenze, ningakuyeki ukuba uyesabe inkosi uNkulunkulu wakho. Ukuqala ukuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. Ijulile indaba yokusaba uNkulunkulu. Into yokusaba uNkulunkulu uma siyiletha ngobuntu bethu ifana nokuthi kunezinto engeke ngikwazi ukuzenza ngoba ngiyakuhlonipha. Kunezinto engeke ngikwazi ukuzikhuluma ngoba ngihlonipha isigaba oyisona empilweni yami. Kunezinto engeke ngakwazi ukuba ngizenze, ngiziveze obala ngoba ngihlonipha oyikho empilweni yami. Uthi umpostoli Pawuli, kuthe ngokumazi yena njengenkosi nomsindisi wami, konke okudala ngakushaya indiva. Ngangikwenza kukuhle, kungilungela, kodwa ngoba sengithandana nawe, sengazana nawe, sengihaqwe uthando lwakho, uthando lwami ngawe nenhlonipho enginayo ngawe isidala ukuba ngishintshe ukwenza kwami. Kanjalo nokuhlonipha uNkulunkulu, kanjalo nokwesaba uNkulunkulu. Khona into ngesiZulu ekuthiwa ukusaba ihlazo. Ayikho into eyingozi njengokwazana nokuzwana nomuntu ongalisabi ihlazo, ongazenzela noma yini, akhulume noma ikanjani, akanendaba ukuthi bathini abantu abamlalele. Angikwazi ukuhlanganyela nabantu abajivaza inkolo yobuKristo. Angikwazi ukuhlanganyela nezenzo ezijivaza uNkulunkulu ngoba sengibiza igama lakhe. Ukona kwesaba uNkulunkulu lokho. Okunye akushoyo, uhambe ngazo zonke izindlela zenkosi, uyikhonze inkosi uNkulunkulu wakho. Ukuhamba ngendlela yenkosi, ukuhamba ngezimiso zikaNkulunkulu, ukwenza okuthandwa uNkulunkulu. Ngimhlonipha engibona noma ngizitshela ukuthi akangiboni. Ngimkhonza ngenhliziyo yami yonke. Thandwa zami, le nkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona inkonzo yokwenza okuyintando kaNkulunkulu. Ukuba Nkosi ngikunikeza inhliziyo yami, umphefumulo wami, ngizoyigcina imiyalo nezimiso ongiyala ngazo namhlanje. Akukho engizokukhetha, akukho engizokushiya. Kukona konke ongibizela kona, kukona konke ongambulela kona, ngizokuvuma ngoba uthando lwakho lungiyengile ngayengeka. Thandwa zami, kanjalo nasempilweni esiyiphilayo. Ukhonani uNkulunkulu kubantu esihlangana nabo? Uma bengibuka, uma bebuka inkambo yami, uma bebuka ukwenza kwami, uma belalela ukukhuluma kwami, bayakwazini ukubona ubuNkulunkulu noma bashaywa ngamahloni ngenxa yokwenza kwami? Khona izinto uNkulunkulu asikhuza kuzona. Enye yokuqala engibuka ngiyithande la ekhuluma khona uNkulunkulu ngokuphatha kahle abanye abantu. Ufunde ukuphatha abantu. Uthi mina ngiyinkosi yezintandane nabafelokazi, ngithanda nabafokazana. Inkonzo yokwamukela okubukeka kudelelekile, inkonzo yokwamukela okubukeka kungenamsebenzi, inkonzo yokwamukela emehlweni ami engikubona ngingakudingi, kodwa inkonzo yokwazi ukuhlonipha omunye umuntu. uNkulunkulu Somandla makabe nathi, makasibusise, asivikele, asikhanyisele, asinikeze amandla negracia elivela kuNkulunkulu Somandla, iNdlovukazi yezulu mayisikhulekise ngegama likaYise benendodana noMoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka okungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemikhuleko nangemisebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Ngicela ngoKristo iNkosi yethu. Amen. Makasibusise uNkulunkulu Somandla, silondoloze, uyise nendodana noMoya ocwebileyo. Amen.